Alright ke Ningizimu Afrika nginibingelele kuphi nakuphi la nibukele khona. Makuthi ke mhlawumbe usanda kusijona kuyona i-channel ngicela wenze kanje mntana sekhaya. Awulike i-video bese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde uciphe i-notification bell ukuze uthole ama-notification ke uma kukhona ke i-video siyifakayo. Hayi wengane zakwethu kule video ke manje ke angizile nezemidlalo kodwa ke nje ukuzodlulisa udaba ke olubuhlungu kakhulu esengithe ngaluzwa kulona ke usuku lwakhona ke namhlanje ke indaba ezibhlungu lapha ke kuyona ke indima yezomculo impela ke ezikaqeda isizungu impela ke silimele kakhulu ngeindaba ke ethe savela udaba oluvelile kuthiwa ke lapha ke ayisekho ke lapha ke insizwa emhlabeni ke insizwa ke lezana ke eshaya umculo lapha ku hip hop ngaphansi ke kwesitebele lapha ke iambitious record impela ke kuthiwa ke lapha ke yona ke lapha kumalume Vector kanjalo ke uNtate Stana kanjalo ke no Wave Riders impela ke kuthiwa babandakanye ke lapha ke ingozi nemoto impela ke esinyemfu esabekayo ke ngendlela esimangaliso kuthiwa impela ke badlulile emhlabeni ke kulona usuku elwanamhlanje indaba impela ke etrendayo ikakhulukazi ke ku Facebook impela ke mawuzo search nje usearch oyedwa wabo noma uthi malume Vector impela ke uyabona ukuthi ke impela indaba ke impela ke eziyiqiniso impela ke sithi dudu ekubona ke abalandeli ke bawo umculo kanjalo ke na wonke nje umuntu ke isihlobo kanjalo ke nabakubo ke impela ke imbali impela ke sithi dudu impela ke alwehlanga lungehlanga. Make sure ukuthi like i-video ya subscribe ku channel mina nawe asihlangabezana ku video elandelayo nisele kahle.